أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وقال تعالى في القرآن المجيد وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lapho umhlaba usuzamazama unyakaziswa okugcina. Aphinde futhi umdali kwelinye ivesi yeQur'an athi labo bantu labo abenza ukukhohlakala emhlabeni, abacindezela abanye abantu, aba-oppressa abanye abantu, abahlukumeza abanye abantu, uma betshelwa ukuthi la tufsidu fil ard, yekani ukwenza inkohlakalo emhlabeni, bona baphendula bathini? Qalu innama nahnu muslihun, with a smile, ngokumamatheka bathi thina siyalungisa. Ukhona yini umongameli owake wathi mina angilungisi ebemosha? Ukhona ungqongqoshe owake wathi mina angilungisi ebezibona ukuthi uyamosha kodwa bahlale belungisa? Ukhona umfundisi noma umholi owake wathi mina angilungisi ebemosha ebandleni, ebemosha? Subhanallah. Ngiyaphinda futhi namhlanje nje ngihaya inkondlo, ongizwile ungizwile, ongangizwanga hard luck, sikhala kanye naye. Lalela-ke, ngabe umhlaba usufike egcineni na? Umhlaba uyazamazama. Washo ubaba uOliver the Reginald Tambo ukuthi umbutho kaKhongolose ongcolile, umbutho we-ANC ongcolile uyobola uze udlule umbutho wontamolukhuni. I-ANC iyobola ize idlule i-National Party. Amazwi kababa ubani loyo uOliver Tambo. Esasiwubona ungcolile lo mbuso we-National Party, sasiwubona ungcolile, ubole ukudlula yonke imibutho, kodwa i-ANC iyobola ukudlula lowo mbutho loyo thina esasiyibona ingcolile, ubole ukudlula yonke imibutho. Washo nobaba uPW Botha, uPieter Willem Botha, wathi abantu abamnyama balungile bebhayiziswa inkolo yeBhayibheli, balunge impela njengoba libadukisa, abanhlanhlathe baze bayongena esihogweni. Amazwi kaBotha layo. Ngoba uma uke wabavumela ukuba baphathe izibhamu, kuphelile ngabo, bayoqedana ngenhlamvu bebulalana bodwa. Uma uke wathi baphathe umbuso, bayoshintsha, bayiqede yonke imali yombuso, bayishaqe yonke imali yezwe ngenkohlakalo, ligcine izwe liboleka kumazwe angaphandle okumele ngabe aboleka kithi thina ezweni lase-Afrika. Ngoba alikho izwe elinothe njengezwekazi lase-Afrika phecelezi elikhabhuleni. Ekugcineni bayoshintsha umthetho sisekelo bawenze untando yeningi, bavumele yonke inhlobo yobusathane, bashintshe zonke izinto ezi-wrong zibe semthethweni. Umhlaba uyazamazama. Ngabe umhlaba usuzamazama okugcina na? Awubheke utshwala, izidakamizwa kulibulele kanjani izwe. Washo uVerwoerd, Hendrik Verwoerd washo wathi uma ufuna ukubulala umuntu omnyama, mnike iBhayibheli notshwala uyobe uqedile ngaye. Umbuzo uthi wayenamanga yini? Ngenxa yotshwala nezidakamizwa baphi abaholi bakusasa? Yilabo nyawupe nalezi ngane ezingenawo amakhaya,
ezingabazi oyise ngoba kulalwana ematshwaleni, agcine usisiza engasamazi ubaba wengane ngoba wayedakiwe futhi akalalawanga umuntu oyedwa. Ezinye onina bazizala bazilahle ngenxa yokuthi uyise unjandini, into engenaso isimilo, imithisile qede yaphika yemba yembulula. Lezo ngane zikhula zingazazi ukuthi ziyimitshingo ibethwa ngubani. Umhlaba uyazamazama, wonke lamanyala abaholi bawavumela ngamabomu ngoba bajabulisa abaphathi babo amangisi, ngoba bona befihla izenzo zabo zenkohlakalo. Sengathi umdala ngazivula ingqondo, asivula amehlo. Sibiyeke lobumnyama, sibiyeke lokucindezela, sikiyeke lokukhohlakala esikwenzayo, specifically kubaholi bethu abathi bayasihola la ezwenikazi lase-Afrika. Vukani emaqandeni baholi. Yonke lengcebo le eniyinqwabelelayo ngonkohlakalo niyofa nishiye isale la emhlabeni. Manje lokho kuyonisiza ngani? Sengathi umdala nganivula ingqondo, anivula amehlo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.